Uthe lento ilokhu ide yenzeka njalo mayiphuma ingane aguqe ngedolo phansi acela uNkulunkulu ukuthi ahambe nengane yakhe abuye nayo. Njalo nje mayibuya futhi aphinde aguqe phansi abonge uNkulunkulu athi Nkosi ngiyabonga ukuthi ungihambe ukuthi umntanami uhambile wabuya. Njalo nje njengathi abazali bethu bayakhuleka abazali bethu njengoba ubona sikhona sekuhambeni. Kuningi ubungozi obukhona. Sithi sihamba abazali beguqa phansi ngedolo bekhuluma noNkulunkulu ukuthi Nkosi ngicela uhambe nabo lezi ngane zibuye iphila umhlaba usonakele. Naye-ke lo mama wayehle njalo kule ngane yakhe. Wahamba wasima ngoba umkhuhlane wawumphethe wasinda kulento eyimphethe lo mama walulama. Eqhubeka-ke ekuseni walungisa ingane yakhe ngokujwayelekile wayesethi asambe-ke mntanami ngikuphelezele. Yayisithi ingane cha mama khululeka ukhona nje ubhuti. Wathi lo mama cha mntanami akekho ubhuti engangikhuluma ngangenzela ukuthi uhambe uyabo ukwazi ukuthi uye esikoleni. Akekho ubhuti wakho wena nje wazalwa wedwa akekho futhi ubhuti wakho ngangenzela ukuthi uhambe. Wathi mama lutho mama kusho ingane yathi lutho ubhuti wami khona. Hawu le ngane yathi khululeka mama sala wena ngizohamba mina ngimemeza ubhuti ukhona laphayana uhleze njalo eqhamuka mangibuya futhi esikoleni afika eqhamuka. Hayi cha lo mama asethi lo mama ngeke le ngane yafe kukhona inkinga ekhona angeke ngiyidedele ihambe bese ngiyilandela emuva ngiyibuka lento ukuthi le ngane ikhuluma ngani yabo. Ngaze phela ingane yami ize ihambe nabantu engingabazi ngempela. Hayi ihambe ingane mayisehambile ingane bese iguqa ngedolo phansi ayesecela uNkulunkulu ukuthi ahambe naye aphinde abuye nayo. Kodwa bese sehlale seyilandele kancane le ngane. Ithe mayisifika kuleli hlathi yamemeza ingane yathi bhuti awu yasephuma ubhuti. Kodwa lo bhuti lona njengoba umama umbuka lo mama vele aqhamuke nje lo bhuti akamboni uqhamukaphi. Aqhamuke lo muntu bese ehamba naye ibambe ngengane hambe la ehlathini behamba ehlathini beze bophumela ngale bese emdedela umntwana ahambe. Bese nyamalala lo bhuti lo engabe sabona ukuthi ushoniphi. Ephele nje emehlweni. Lo mama emdide lento. Hayi kwelinye ilanga abuye ehlangabeza ingane bese ehlangabeza ecashe ehlathini ephinde futhi ingane imemeze ibuye aqhamuke futhi lo bhuti. Hayi lo mama abuyele emuva. Lo bhuti lona uqhamukaphi na? Lo mama lo ngesikhathi ekhuleka eguqa phansi ngedolo phansi usuke ecela uNkulunkulu ukuthi ahambe nendodakazi yakhe. Uyena-ke lo bhuti loyo. Lo bhuti loyana akasiye ubhuti uNkulunkulu ayisuke ehamba nendodakazi yakhe. Yabo. So manje lo mama uyadideka. Kufana nani? Kufana nale nsizwa okuthiwa uMeshaki lezi ezafakwa esithandeni somlilo. Laba abantu babekhona bebabili befakwa kodwa abantu bababona sebebathathu. Laba abantu abababona sebebathathu laba bantu bona oMeshaka abazange beyibone bebathathu bayibona bebabili. Ngokuthi uNkulunkulu wayefuna ukukhombisa amandla akhe kubantu ukuthi babona abantu sebebathathu. So kwakungabalekile laba baphakathi emlilweni bembone uNkulunkulu kodwa bona babona uNkulunkulu ngaphandle. Labantu sebebathathu sokubasila umlilo futhi labantu abasha. So kunezinto ezinjalo bafowethu nobani unayo uNkulunkulu unayo ubhuti. Kodwa sisola ukuthi nje simbize. Kunabantu la ngaphandle okuthola ukuthi sithi masivuka ekseni siphila sihamba singakhombisi ukugula bese bethatha amafoni befonela izinyanga zabo ukuthi hayibo lento wathi othe angiyisebenzise ayisebenzanga. Kwenze njani kahle lo muthi wakho kanti usebenza kanjani? Idideke nenyanga ngoba iyawazi umuthi wayo futhi ikusebenzise
lo muthi usebenze, kodwa besibuza ukuthi hhayi awusebenzisanga kahle. Kanti cha, wena uhamba nobhuti, ubhuti uhamba njalo ekuhlaze njalo ekuvikela endleleni. Sisho ukuthi bafethu wonke umuntu unawo ubhuti. It's a matter of ukuthi umbeze ubhuti. Uzobona ezinye izinto zenzeka empilweni uphila, kukhona abantu asebedidekile ukuthi uphila kanjani, ngoba bayakwazi ukwenza izinto kuwe kodwa belokhu hlezi bekubona nje uyivukela ungenankinga, kanti ubhuti ohamba naye.